Inkulu kakhulu into ngomhla ka4 April ngobe kuyi Saturday ka Good Friday siniphathela ingoma enkulu kakhulu ibizwa ingoma yasemsinga umsinga wonke uzobuhlangene nezifunda zonke nabafowethu abaphuma kwezinye izifunda ababezile bezosupport into enhle eyenziwa emsinga ngobe kusuku nje lwengoma idlala shameni insizwa nentombi kuhleshulwana nje ngonyawo qhephu kuWzwane thina inhloso yethu kuhlelela ingoma kaZwelonke sina lengoma kuze sikwazi ukubona abantu abafanele kuye engomeni kaZwelonke iyona ke impela engeke ngiyiphasiseke le ukuthi phela amagqubuku impela ensizweni nasentombini la kumele siqede khona inkani ke la mase kuthiwa kuhleshulwane ngonyawo usuku nje lwengoma bafuthiwe usuku lokujabula usuku lokuthi sizojabula oze kushona ilanga sijabule futhi mawusuke kini uthi uye engomeni yazi ukuthi uyogida kuze kushona ilanga kwenzeka ke mawenza kahle neqembu lakho kwenza kube uwovela ku front page yelanga ngalolo suku iyehlise nanama drugs entsheni iphinde ikhuthaze ubumbano umcimbi nje sonika ipopularity udumo sophakamise sumemezele ngendlela yonke kuma platforms zonke siwatholayo la sikhona ngoba siyazi ukuthi usuku likaGood mhlawumbe umuntu engabamba inkonzo ngo Friday kodwa sonke sobe sikhuleka engomeni yasemsinga ngesabatha lo mhla ka4